Ngani zamathongo sanibonani, ngiyanamukela kuMakhosonke TV. Ngicela ni-subscribe, ni-like and share and follow, especially kulaba abasebasha kule channel. Siyabonga i-channel iyakhula. Ngani zethongo ngiphambi ukuthi ngimoshe isikhathi. Namhlanje ngizokhuluma ngenkukhu, ukuphupha inkukhu, right? Ngicela ukuchaza kona namhlanje, ngani zomzamo. Inkukhu, ngifuna ukubeka i-illustration, right? So that it's going to be easy for any person to understand the illustration that I have to put la emakhosini, right? Ngani zethongo, inkukhu mawuyibheka, inkukhu kuba amachwane awo noma amachwane ayo. Inkukhu hlukene kaningi ukuthi ezani ngokomsamo, but mawuphupha inkukhu namachwane, so inkukhu iwumama wamachwane. Njengoba ngithi inkukhu iwumama wamachwane, amachwane lawa ayingane, right? Ngikubeka njenge-illustration ngoba ngichaza ngendlela yami engimbulela ngayo. Ngani zamathongo, in this case wena usuke uyinkukhu kule illustration engiyibeka la phambi kwakho. Wena usuke uyinkukhu, then amachwane ayifamily yakho. Ngizoyibeka kanje, inkukhu as a mother, amachwane njengabantwana. In this case wena uwumama, then your family abantu bakho. Ngiyibeka kanjalo. So what does it mean mkhulu? Wena ushuthi uyi-guardian ekhaya yalabantu abamachwane la. Akusho lutho ukuthi ungakanani okweminyaka uma uvezela iphupho uphupha inkukhu ihamba namachwane noma ifukamele amachwane. Emndenini wakho ukhona abadala kunawe nabancane kunawe. That is why ngithi I don't want you to focus on the age, ukuthi how old are you in the spirit world, or when God chooses a man, it doesn't care about the age. Ingakho phela we are spiritually gifted at an early age. Look how young we are, but we are just gifted. I don't want to digress from this topic. Njengoba-ke ngani zethongo kuyichaza kanje, abadala bakukhombisa ukuthi wena uwuphahla lwefamily, wena uyinsika yefamily, right? Ngenza umzekelo, ngaphupha inkukhu ifokamela amachwane ngoba yayisendlini inkukhu. Mayisendlini inkukhu, amachwane aphume abaleke, but ngangikhona endlini. Mangikhona endlini ngizama ukujaha amachwane, ngifuna ukuwafaka endlini ngoba afuna ukuphuma abaleke endlini, right? Ngawajaha, amanye abaleka, amanye ngakwazi ukuwabamba. Ngoba phela ngumuntu omusha noma ngisafunda into zedlozi, ngibuza ukuthi gogo kusho ukuthini, ngoba phela I don't go around asking abelaphi ukuthi kusho ukuthini, because I'm not here for abelaphi, I'm here for idlozi lami, my only and my only dlozi. Wathi ugogo cha, la machwane abalekayo ifamily yakho. Wena uyinkukhu, wena ubugijima lapho uzibona ugijima, but uyinkukhu wena oyinsika le family, right? But njengoba ephuma yingoba lamachwane njengoba ephuma ayifamily yakho, ukuthi yonke into oyizamayo ukuthi uzama ukubasiza ngapha nangapha, bona bafuna ukwenza intando yabo, abafuna ukulalela izinto obatshela zona ngoba zi-right. Sikhethe wena emndenini ukuthi kube uwena ozofukamela ikhaya. Manje obebaleka nje amachwane, abantu bakini abayifamily yakho bafuna ukwenza umathanda wabo ngendlela zabo ezingekho right. Yingakho phela bephuma bebaleka, ukwazi ukubabamba abanye ungakwazi ukubabamba. Labo okwaziyo ukubabamba ingoba bayakwazi ukuthi bagcine belawuleka. Laba abaphumile abalawuleki. Yingakho ngibuye kini ngazonichazela. Ngifundiswa yidlozi mina deeply. I don't ask around mina. Ngifundiswa yidlozi, they just tell me
ukuthi cha lokhu kusho ukuthi, and they bring me all these things njengoba ngichaze ngale nkukhu. So I want you to know ukuthi sebekukhethile abantu abadala ukuthi you are a breadwinner, noma kuthiwa ayikho imali awunayo, but you are chosen ekhaya ukuthi to protect and guide. Mangithi a breadwinner, a spiritual breadwinner, hhayi ngisho umuntu oney'ndodla zemali, a spiritual breadwinner, wena oyinsika yomndeni khethe wena. Yingakho phela mawuthi asithandazeni namhlanje, they refuse kungena izulu ekhaya, noma kube khona umkhuba ozokwenzeka, noma kube khona into ezokwenzeka, bese usho ukuthi kodwa ngishilo, abantu abadala bashilo. It's because you are the leader of the family, never mind the age. I've put the illustration kaNkulunkulu lapha, never mind the age, how old you are, wena ukuthi unganakela obhuti bakho nefamily yakho. It doesn't go like that. Ngiyangizwa ngazomsamo. So le nkukhu usukhombisa ukuthi cha, wena ugade ekhaya kodwa awulaleleki. Ngamanye amazwi lapho-ke funeke bakunike isolution ukuthi wenze njani-ke. Yingako mina bangitshela isolution ukuthi njengoba umndeni ungakuhloniphi, ungakulaleli, ubatshela ukuthi akwenza ukuthi and bayazi ukuthi ugifted, kuzokwenza kanje, yenza kanje kuzobe kanje. Cause I can communicate with the elders engabalungisela mina. I can speak to them, they tell me the way or the direction ukuthi funeka ngenze njani. Isikhathi esiningi ethina nganzethongo, njengoba usufele lo phupho lelo, vele usukuyilide ekhaya, ngendlela bengibathe ngabantu abadala, ngoba usuhamba nabantu abadala lapho, akuyibona abafuna ukuthi unakekele ikhaya, lifudumala ikhaya, umncane nje ungaka. I remember correctly, kusakhona umama, ukuthi umama, she trusted me ngale ndlela xa ukwenza. I was young, kukhona obhuti abadala, but my mom trusted me so much, cause ubekasho ethe yazi akukho lutho la endlini. Mayisho njalo mina angangimbuza into eningi, I just go out, ngifike ngicede ebalini labantu, ngicethe amagceke, ngicela ukulusa iy'nkomo ney'mbuzi. Then when I get the money, I go back to my mom. I don't go back to the children or kulabo bhuti bami nosisi bami, no. I just go back straight to my mom. Ngifike ngicashe bese ngithi ma, there's something for you. Then I give money to my mom. Umama, the way she was brilliant, bengasho ukuthi nansi mangithole, besibona ngaye sibone noplastiki. And mayesibona noplastiki umama, we embrace amoplastiki abuye nabo edrobheni, siyamhlangabeza. Hawu ma sebuyile nami ngiyojabula nabo. But these iy'ngane zasekhaya, they don't know ukuthi I'm the one actually onikeza umama this money encane yokuthenga ukudla. That's how I had my relationship with my mom. And uyangichaza ngoba azange she didn't ukukhombisa ukuthi uyangithanda ukudlula lapha. She made sure ukuthi ubanika uthando bonke labantu abala efamilini, but she knew in her heart, she knew very much ukuthi cha, this man is a provider. Yingakho phela waze wathi uyindoda ngokwanele. Lapho ngiyifundela ugrade 7, uthi uyindoda ngokwanele, and this thing yalibele ngihlupha even right now, sengikhulile, still sisela. My mom said uyindoda ngokwanele. May her soul rest in peace. Ngikhumbula kahle. So ngizama ukubeka yonke le, ngiyathanda ukukhuluma nani nganzethongo, so I'm not trying to digress on the topic, but you've just listened to the topic. I want the topic engikhulume ngako ukuthi nilalele kujulile, and I know that you, a lot of people, niyathanda ukungilalela. It's just that abanye banomona, banomhobholo, kube nzima ukuthi bangilalele, but akunankinga lokho. But ngiyabonga kakhulu nganzethongo, to all those who can view ama-videos and like and subscribe. To all those abathanda umkhulu, it's because bathunyiwe ukuthi bangithande, not to come to me, but bangithande. Ngiyabonga kakhulu nganzethongo. Nibe bahle la nikhona with your families, your friends, your co-workers and whoever. Yeah, I just wish you the good luck nganzethongo, nibe bahle la nikhona, and have the progressive dreams ngey'mpilo zenu. And remember, in this winter, it's winter time, right? You make sure ukuthi ufix into zedlozi, because that's where ama-spirit edlozi want to be aligned, or want to give you some things, or want to be cleansed
cause isikhathi sabo, it's their season, there's no other season. If you lose this one, I don't know where you're gonna cut or get or have another season, but it's okay. Othi ngihambe nganzetho ngibonga kakhulu isikhathi senu kungihlonipha kwenu. Makwande ndlela enkulu, siyathokoza.